Akazi khona intandane khona abafelokazi lapho. Khona abamphofu abangenalutho. Odinga ababenefit kulomnikelo kaNkulunkulu. Amen bangcwele. Ngoba into mangesiyo ngiyamelana naye. Ngendaba ukuthi uyangizonda kunjani mangesiya kusiyo. Amen bangcwele. Ingakho makwehlukaniswa amadoda lapho kuyisenzo. Amen bangcwele. Azonakelela abaphofu egameni lika Jesu. Ngoba abaphofu ufuna banakelelwe ebandleni. Kungabi nezingane mama uMamba apostle wami. Eyingaye esikoleni kodwa umnikelo ukuhambe nomfundisi. Ayinayicathulo kodwa umnikelo uhamba nomfundisi. Njoba kuzongena ubusika inajezi lokho esikoleni umnikelo uhamba nomfundisi. Umfundisi ufakela amathayi. Umfundisi wethela upetrol. Angisho ukuthi kurong. Ma ibandla lifinyelela lapho. Kodwa asithi sikwenza sibalansise. Amen bangcwele. Mina elambulwa kimi ivangeli lithi umfundisi uyalahlekelwa. Elambulwa kuxolele. Umfundisi wenze njani? Kusho ukuthi umfundisi ofuna khiphe anikeze ibandla. Amen bangcwele. Umfundisi ofuna size ibandla. Ngamandla uNkulunkulu amnikeze wona. Amen. Bese ngiphinda ngithitha kancane nje ngidlula endabeni yaseNewcastle. Cela sibashayele izandla abazalwane. Yazi kusazobonga shayelwe onke ama-branch yokugcina efika izolo yaseMandini. Amen. I-branch nje egcina ukufika izolo yaseMandini. Kusho ukuthi ama-branch agcine u-17. Amen bangcwele. Abe u-17 le-branch yokugcina efika izolo ntambama yaseMandini. 17 ama-branch abekhona kulokho. Amen bazalwane. eNewcastle ngibe nempi enkulu eNewcastle. Amen. Lempi bisuke eNewcastle ize iyoshaya eDalhousie. Amen. Kumelele lapho nesifundiso engiphathiswe sona. Amen bangcwele. Uhlangene abafundisi baseNewcastle behlangene nabaseDalhousie. Wabhidlizwa washaya waqeda umsebenzi waseNewcastle. Kuthiwa akho umholi. Amen. Akho umuntu ofanele ngaye emanzini.